kaningi uJesu ekhuluma ngenhlupheko samele adlule kuzo. Shuthi uJesu aware uyazazi ukuthi yini lento ayakuyona. Isiphambano akuyona nje into uJesu yamvukela ekseni sethukeza into ayayazi. Bakhulumile abafowethu ukuthi uJesu wayazi lento emaphakadeni ukuthi uze emhlabeni uzosilanda thina ukuzosifela kuze thina sibe nobudlelwane noNkulunkulu. Into engizama ukisho bazalwane uJesu wayayazi mission yakhe. Hallelujah. Wayazi into ayizelele emhlabeni kukaningi bezama ukumphazamisa khona kwenye indawo abafowabo befuna ukukhuphuka nabe kunomgubho omkhulu oncathi wamadokodo bethi asambe uma uthi uKristu hambe uyosiveza uthi uJesu no sami isikhathi asikafiki. Hallelujah. Ngoba uJesu uyayazi mission akuyona uyayazi into ayizele emhlabeni njengamanje sethi kufeziwe uthi icebo lonke likaNkulunkulu lokusindisa umhlaba selifika emaphethelweni sengilenzile ukuthi